Sanibonani ngiyabingelela uMnguni indoda engazalanga indoda kaSephali umthandi wabantu sehlule amanye amadoda ngiyabingelela kakhulu lafinyela khona le video ngicela wonke umuntu oyibuka njengamanje ayibuke kodwa enze into elula agcinezele ibhathini asubscribe abe ingxenye yezindaba ezinhle eziza nomthandi wabantu abe ingxenye yohambo lwethu sinohambo oluthi njalo sifaka izinto la ezikhuluma nabantu sifaka izinto ezisiza abantu ngoba okubaluleke kakhulu la Mnguni TV sithanda ukuthi sihambise ulwazi kubantu siphinde futhi sibanikeze indlela yani yempilo ngiyabekela kakhulu ngokukhulu ukuzithoba la ngiphethe ama product ala ekhaya atholakala online atholakala ngayo indlela umuntu afisa ngayo la kukhona malamlela imbiza yami le bakwethu ngigila ngayo imanga nethi siza abantu abaningi ukuphuma lamlela mawuyisebenzisa uyayichitha phansi isivalo esodwa ubiza abantu sekhaya omama nabakini kwesinye isivalo izo2 usho inkinga yakho bese uyaqala uphuza umuthi uphuza wakho umuthi uphuza ekseni nasemini nantambama ususho inkinga yakho awumani uphuza ungayisho inkinga yakho ngoba ngeke uzukusize akusiyena uzifo zonke kodwa umuntu usho into esuke injani imphethe la bese ngibuya ngizoba malaba kubhiwa intelezi yami yezitha lentelezi le akusiyona yenhlanhla intelezi yokulwa uma unempolwa nayo unabantu olwa nabo bagadla bakuthumelela ngemithi emibi ufuna usivikele ufuna ukuqina ufuna kuphindele kubo nangimalamba kubhiwa uyamsebenzisa unendlela abhalwe ngayo ulwa nezitha ulwa nezimpi akusiwona umuntu wenhlanhla umuntu wempilo olwayo ophindisela emuva izinto kuzoba ibhodlela leli isehlula amanye amafutha ibhodlela leli elisebenza inhlanhla kuphela uma ulisebenzisa nje uzokwazi ukuthi usebenzisela inhlanhla noma usebenzisela ukuwina noma ufuna ukudlala ini uyakwazi ukuthi usebenzise kuzoba amafutha lawa agcotha umzimba wonke mawulala noma ekseni awana inkinga ayakusiza akwenze ubonakala ukuthi ungubani wazala ngamuphi unyaka inhlanhla zakho noma isikhumba sakho sikhanye ungabi nesikhumba esidala kunawe uthi wena usemncane kodwa isikhumba sakho sidala so lo muthi uyakwazi ukusiza ngaloko nabese kuzoba la umuthi othiwa umaphipha nawo lo muthi lo uyakhona futhi ukuthi ukuncede lo muthi uyakwazi ukusiza mawunamashwa mawuneyichitho mawunamabhadi waphunyelwa umntwana wangageza washolwa umkhwenyana wakho washolwa umakoti wakho wangageza lo muntu uyakwazi ukusiza ngiqala kanjalo kuma ngena la kwaMnguni TV ngizothi namhlanje ngikhuluma nje ngento encane abantu abayaziyo nabayithatha kalula okuthiwa Ujika Nelanga Ujika Nelanga umuthi okwazi ukuhlalisa umuntu phansi angakwazi ukusebenza angakwazi ukuhamba ahlalela ekhaya angayindawo ahlale angayindawo ilanga maliphuma lingapha ayohlala ngakhona mali ngapha ayohlala ngakhona usuke ujezisiwe ngalomuntu Ujika Nelanga umuthi lo okwazi ukuvala ngekamehlo ungakwazi ukubona emehlweni umuntu ongabona emehlweni ngasonke isikhathi uhlale ebheka phezulu ezama ukuthi ngeke zakubone ukukhanya lo muntu Ujika Nelanga okuwumuthi ke lowo esingawusho sithi uyakwazi lo muntu ukwenza abantu bahlupheke enza umuntu engakwazi ukusebenza ethi uyafaka sonze kuthiwa akajike nelanga uzohlala phansi ekhaya ejike nelanga ngeke azabe yilutho ngeke asebenze ndawo ngeke aphumelele uzoba Ujika Nelanga uthatha isihlahla esithile uthi Ujika Nelanga siqale sibizwe ngawo ugcine nawe ngampela Ujika Nelanga ungenzi lutho ubheka abahamba ekseni ubheka ababuya ekseni ngoba vele wena igama lakho alibizwa ndawo akufanele wena ukuthi ube umuntu akufanele wena ube into ezokwazi ukuzenza la ekhaya kuyazi ukuthi umuntu ohlala la ekhaya usibani bani kuze kushiwo ukuthi awukho usibani bani ekhaya ayikho inqubekela phambili yempilo yakho ngoba ushawe ngani ngaleli khuba lo Ujika Nelanga nakho ngifuna ukusho sengivala ngomgqibelo mhla ka5 nangomhla ka6 kuzobe kuyimgqibelo nesonto ngolesihlanu mhla ka4 mhla ka4 mhla ka5 mhla ka6 ngizobe ngisegoli egoli kuphi Orlando West Mampolo Street la ngizobe ngikhona bonke abantu abafisa ukuthi sidibane nabafisa ukubhalisela ispecial
ngiyacela befike bezobhatala special noma basifonele kulezi number eniyibona la ngaphansi ukuthi bayabhalisa babhalisela ispecial and kule special ngesibhalisayo akekho umuntu okufunakala a deposit imali. Ngiyacela ukuphinda ngisho njengoba sizobe sine special as deposit imali uza straight la ufike uthatha umuthi wakho ukhokhe uhambe ngoba lo muthi enguphethe akusiwona umuthi lo ofana nesiwasho noma umuthi lo ofana mhlambe nalethengwayo cha umuthi lo khandiwe onamasiko athile so amasiko awo athi fikucela ngiphahlele nginike lento engizobe ngiyisebenzisa ngiyanikhumbuza especially kukhona esika 2.5 kukhona especially ka 5000 kukhona especially sika 10000 lezi special ziwu3 wena ungalenzi iphutha lokuthi mawusuthola ukuthi nespecially ufuna ukuthi wena uzobhuka ukhipha imali phambili uzoba nenkinga ngoba kunamasela afuna ukubulala ubunyanga bami nafuna ukubulala umsebenzi wami akuphili ukuthi nguthathela abantu imali uma uzimisele ngokuthi uzoza specially siyacela ukuthi ubhuke qede lapho ngaleyo date ufike mhla ka1 nangomhla ka2 namhla ka3 December ngizobe ngisegoli kuphi Orlando West Extension lapho ngisebenzela khona bese kuzothi ngomhla ka10 nomhla ka11 nomhla ka12 ngizobe sengilapha ke manje eThekwini so bonke abaseThekwini ngizobona ngomhla ka10 nomhla ka11 nomhla ka4 nomhla ka12 bese kuthi laba segoli ngizobenzela ngomhla ka1 nangomhla ka2 nangomhla ka3 ngicela senzeni kanjalo bantu benkosi baningi abantu bayabhalisa kumanje engifuna ukuchaza ispecial sika 10000 kunento ekumele ithengwe okudinga ukuthi uma uzothatha sona usho ukuthi cha ngiyangena special 10000 ukuze uorder lento lelibhokisi kumele order lona okuyilona ozokulithatha ngalela la bese kuba zigroup kuzoba izinhlanga zami zemali ilokho engishoyo mhla ka4 nomhla ka5 November akakabi sona special ngizobe ngisayosebenza kodwa special sikhala ngomhla ka1 December ngiyabonga kakhulu Nkosi nibusise Nkosi nenzele umusa amen.